Njengoba ubheka lo mfanekiso oqoshiwe, inhloso yawo ukuthi ucacisele ngezinto ezimbalwa, but we must also remind you that there are many things that trigger iphupho nephupho. So kunamaphupho that are being triggered by the fact that you know something, that you have seen something about. There are dreams that can be triggered by the experience, your past experience, or trauma, yabona. So or into sanda kuyibona, or kube nalawo maphupho lawo amanye adalwa nje abathakathi. Nabathakathi can make you dream of certain things. Amanye amaphupho can be brought by imimoya emibi, imimoya esurrounding leso sikhathi leso, yabo. Bese kuba nje namaphupho alethwa uNkulunkulu, namaphupho mhlawumbe angalethwa amathongo noma amaphupho angalethwa amadlozi for a specific purpose empilweni yomuntu, yabona. So namhla ngifuna sibheke la iphupho lika Natasha Marara. So mina ngikama uPastor WeNingi, ichannel New Freak. Siyabonga ukuthi ukhetheke ukuthi ubheke lo mfanekiso. Engathi ke ungaba ilunga lomndeni, useseke nawe bakwesekela ngakhona. Nathi sikhona isibasekayo ngoba impilo is about ukuthi wonke umuntu okhona enze impact komunye nomunye, yabona. So uNatasha la Marara uthi mfundisi, siyabonga kushoni uphupha uthola ipaspoti entsha. Ngithabile ukuthola ipaspoti entsha njalo ngiyithwele. So ngamanye amazwi la ipaspoti uyayithola futhi ubone ijabulile uma ithola ipaspoti. Ipaspoti akekho ongazi ukuthi incwajana lencane esiyisebenzisa ukuthola iaccess yokuphuma uye kwelinye izwe. Without that document awukwazi ukuya kwelinye izwe. So ukuthi iphepha elibalekile noma idocument ebalekile. So uma uphupha la uthola uphupha ipasport, uphawu oluhle kakhulu nesilithatha njengolungabika la ukuthi usukuzokwazi ukuqhubeka impilo yakho ngendlela efanele, futhi usukuzokuba nenqubekela phambili, uphinde uphumelele kokwenzayo, yabona. In short, singaphinde sithi thina uma siloku sizama ukuchaza ukuthi ipasport ingabuye ibe uphawu oluveza ukuthi kungenzeka uneziqu njengamanje, noma unekhono, noma uneyinsiza ezifanele ezizokwenza wena ukwazi ukuphumelela nokufeza mhlawumbe inhloso zakho ngempumelelo nangaphandle kokuthi kube nehibe, uyayibona. Asivale ngokuthi ke uma uphupha ipasport kwesinye isikhathi yenze kube uphawu ukuthi lindela izinguquko ezingcono kwezezimali, lindela mhlawumbe ukuba nendlela yokuphila ehlelekile, noma kuzoba nesikhathi senjabulo kanye nokuphumelela lapho khona okungeke kwaba lula kwabanye baphumelele. Futhi wena uzophumelela nalabo abanye bengeke bakwazi ukuthi bephumelele, yabona. Asivale ngako ukuthi ke ipasport ingaphindi ibe uphawu lokuthi impilo izokuba lula futhi izokuba nenqubekela phambili empilweni esikhathini esisayo uma uzibona uyiphethe. Futhi la kungenzeka uNkulunkulu uzokunikeza lawo mandla, uzokunikeza lelo khono, uzokunikeza lelo thuba lokuthi wazi ukuphumelela lokuqhubekela phambili nempilo, noma ke amathongo akho noma ke idlozi lakho lizokwenza ukuthi ohambeni lempilo ukwazi nje ukudlula kalula ezimeni ezithile osuke mhlawumbe uzobhekana nazo, kube lula nje ukuya phambili. Nanoma biluphi uhambo lwempilo ongalithatha, ngabe uhambo lukamoya, spiritual alignment, lolo hambo lolo luzokuba impumelelo, yabona. Siyabonga uNkulunkulu kulonke, uNkulunkulu akakubusise. Video akuyona yokuqala kusiyogcina, qhubeka usilandele kwi-channel engathi ngaloku ivakashela i-channel ngesimeni samandla, isimeni sokuthandaza lokufika nje uyilandele i-channel. Siyabonga.